Ngigodole ngiqhaqhazele indoda ingitshela ukuthi ifuna ukuthi ngihambe ngiye enkantolo sihambe siyoshintsha umshado lo esiwushadile. Sishade umshado, sishintshele kumshado ozovumela ukuthi kube khona omunye umuntu ozoba number 2. Ingitshela undoda ukuthi ifuna ukushada uNomkhosi. uNomkhosi uyena thikithi elizokwenza ukuthi akwazi ukuthi athole elinye ithenda lika 1 billion rand. Imiqathango yokuthi athole lelo thenda ukuthi ashade noNomkhosi. Ngayibuka le ndoda, ngayibukisisa ukuthi iyayizwa kahle yini lento le eyishoyo. Iyangitshela yathi umshado wami noNomkhosi uzokwenzeka and futhi lo mshado uwona key to i-project ya 1 billion rand. Ngimtshele ukuthi baba lalela, ngiyakuhlonipha ukuhlonipha, kodwa baba lokho soze wakubona, angeke kwenzeke. Angeke ngize ngishintshe umshado, ushade nami, imali le esinayo enough ukuthi usungaze uyithengise wena, uyithengisela imali. Angisho baba uthandana nami, ushade nami, wathembisana nami. Akwenzeki ukuthi kuzongena omunye umuntu emshadweni wethu. Ngicela ukunitshela ukuthi ngasala engathi ngiphethwe yi-panic attack, engathi ngiyaquleka ngoba indoda yangitshela ukuthi iyahamba, izohamba iyohlala noNomkhosi for 5 days. After 5 days izobuya. Icela ukuthi ibuye sengi-right ke, sengicabangile kahle la ngahluza ingqondo, because enkantolo ila esiya khona esohamba siyoshintsha khona umshado lo esushadile ngoba uNomkhosi uzongena. Mengihluleka yiloko izoneka zonke izimfihlo zethu ezenzakala 25 years ago. Phela mangabe sisana 19 mina nobaba sasebenza kwenye i-restaurant eyibar, ebusuku ibe yiclub nje endaweni le iduma khona. Ngelinye ilanga-ke kwakunomcimbi omkhulu kulowo ndawo, kufika ama-celebrity amakhulu, kungenwa ngey'mali ey'nkulu, kugcwele, kodwa ithikithi nani bekukhokhwa eminyango. Utshwala-ke nkosi yami baphuma ngo-cricket, utshwala babuchithiwe, utshwala bubiza, iy'gwili zithenga. Ngicela ukunitshela ukuthi kwathi mangabe umphathi uSpikile, umphathi wendawo esezo-cash out that night, wafike wathi kubaba, ubaba bekade eyimanager, mina nguwaiter laphayana, kodwa ngangisele ngemuva ngeindaba zokuthi ubaba bekanesithuthuthu, ngizogibela isithuthuthuni sakhe ngemuva, ngizothola ulift kuyena. Wafika uSpikile wathi le mali le ayiphelele, engakayibali, eyibuka nje wathi le mali le ayiphelele, wahosha isibhamu, wasikhomba ekhanda likababa, wasikhokha, wathi ngikunikeza, ngizobala ka-5, ngizobe usuyikhiphile imali yami. Ubaba eloku ephikile ukuthi imali angiyazi. Kwasondela-ke seku-1, mina ngavelane ngathatha esinye isibhamu sikaSpikiri ngamdubula from ngemuva. Washonela lapho uSpikiri endaweni yakhe le ye-club. Mina nomyeni wami salifihla icala, kwabizwa amaphoyisa, mina ngahamba kwabe ngathade ngingekho. Umyeni wami wathi kufika abantu bantshontsha imali, yonke imali adenzela namhlanje, bafike benza ukuthi i-camera footage ayikho ngoba ama-camera bekade engekho on ngalolo langa, angazi ama-camera nani kwasha kwacima. So nje kahle icala kwabe ngathi kungena igebengu. Emva kokuphathwa i-heart attack, ngithatha imoto ngithi anke ngihambe ngiyodriver, ngishawe umoya kancane, mhlawumbe ngizokwazi ukuthi ngithole umoya ngiphefumule. Guess what-ke emgaqweni ngavelane ngapaka imoto eceleni, ngaphuma emotweni ngama ngaphandle ngakhala. Sengikhala emgaqweni-ke manje, uyabona ukubone uphatheke kabuhlungu uze ushawe i-panic attack. Mina ama-panic attack ayangishaya-ke, bengathi umoya ngiyancintsheka umoya. Kuvele kuqhamuke enye imoto-ke, le moto kuhamba intombazane phakathi noma wayo. Ehlike kumama uLebo igama lakhe, ehle uLebo elinye igama lakhe uReloaded Lebo, uhamba nentombazane kuthiwa uNana. Eze kumina afika ngiduduze lo mfazi, angibuza ukuthi kunganjani angithathe angibisele ekhaya endaweni esafe. Ngithi mina ekhaya akusiyona indawo esafe, ngineyinkinga ekhaya. Ake uReloaded lona athi kunganjani ukuthi mhlawumbe-ke mina ngisanda kuthenga isithabathaba sanokusho, ngiyafika le Blue Bay ngizomuva in kwisithabathaba sami for the first time ngiyohlala kusona after kade sengisithengile ngasidecorate. Kunganjani ukuthi ngizofike ngikunikeze iwingi yakho la ozofika uhlale khona, ungaphazanyiswa umuntu, ungakhuliswa umuntu, ukwazi ukukhula down, uzube sesimweni la ozokwazi khona ukuthi uphindele ekhaya.
anginayo inkinga, ngizodrive imoto yakho. Indodakazi yami laphayana ngemuva izodrive imoto yami, inayo ilayisensi. Ngiyazi ukuthi una 16 years but uqeda kuyithola manje ilayisensi yokudrive. Angempela-ke ngivume sihambe. Sifika emzini kaReloaded, Jess Maria Ma, imansion. Yabona leya mansion ngiyayazi, dala i-advertiswa ingathengwa umuntu. Imansion, it's a standalone house. Uyabona ngaphandle le mansion isedamini elihle kuhle, ayikho into engekho yinhle ngale mansion. Ake ngihlale phansi ke kwile wing anginikeze yona, ngihlale phansi usengithelele iwhisky ugeli lana, ngishayela iwhisky. Mase ke athi uReloaded, lalela ntombazane, mina ke sengizohamba ngikushiye wedwa. Ukwazi ukuthi uyicabange, ukwazi ukuthi urelaxe, kodwa futhi mangabe kuukuthi ufisa ukuthi ngihlale, anginayo inkinga futhi mina nginesikhathi sonke, ngingahlala nawe if you need a shoulder to cry on. Ake bakwethu ngimcela uReloaded ukuthi like at least ngengilokhu ngicabanga ngalento mangabe ngihleli nomunye umuntu, ngiyaxolisa mangabe mhlawumbe sengumthwalo kuwena, kodwa ngakujabulela ukuhlala nawe. Ngicela ukukutshela ukuthi sase sidakwe sinoReloaded, sidakiwe, sesishaya amabhodlela amaningi kanjani ewhisky sidakiwe. Indodakazi yakhe uReloaded seloko ngayigcina ifika, ngayigcina ingena, ngiphindanga ngayibona mina bengihleli noReloaded kule wing. Ngiyacabanga ukuthi maybe indodakazi ibihleli kwenye wing. Angazi ke mina ukuthi kwenzakalani, ngicela lento le niyiblame kutshwala. Ngabona mina noReloaded sesicabuzana ukuthi kanjani ke manje, ngoba phela mina ngishadile, angisiyo umuntu othanda abantu besifazane, kodwa ngazi ukuthi sacabuzana kanjani mina noReloaded. Ekseni ke sivuke ndawonye noReloaded, sengiyamxoxela ke inkosi yami, umuntu usenkingeni, usenyakanyakeni, ngiphethwe stress kanjena, indoda ifuna ukuthatha omunye number 2 na isifuna ngishintshe umshado, or otherwise izoletha imfihlo zami ezenzakala 25 years ago, and lezo imfihlo lezi imfihlo ezinkulu engeke ngikwazi ukukutshela, ke umuntu engamtshela zona, because mase ngikutshele kungamela ukuthi nawe ngikubulale ngalo yomfihlo leyo. Athi uReloaded, don't worry, konke kuzolunga, kuzohlangana, khululeka. Ake later on that morning, ngalobo kuseni sengihambile mina, uReloaded uphuma kogijima, because uReloaded ke ufit wisigora sentombazane, isijuqu esinamathanga amangaka. Useyakhuluma kuReloaded, ukhuluma nendodakazi yakhe uNana. Uyamtshela ukuthi Nana, ikhona ni-information oyitholile based on le information engiyinikezwe uyena laphayana uMahawuti ukuthi 19 years ago kunemfihlo eyenzakala. Ithini? Ikhona information oyitholile based on that. Aphendule kuNana, ngeke uzukholwe mama, 19 years ago le kwakusebenza khona uMr Mahawuti, kwangena igebengu zagcweleza zasezibulala ubhosi wakhona, zathatha imali. Kwakune event enkulu, kwakukhona abaculi abaningi, kwakukhona nje imali iningi, imali eyenzakala lapho. And after that, boom, uMr Mahawuti useqala ibhizinisi after ukushona uSpikiri umphathi wakhe. So lento le mina ngokuyibuka kwami inokwenza ngokuthi mhlambe uMrs Mahawuti uyena owabulala uSpikiri lo, and because kune file esemaphoyiseni eshoyo ukuthi kwangena igebengu, kwakukhona uMr Mahawuti A1 zagcweleza zabulala uSpikiri. Shukuthi bobabili bayazi khona imfihlo abanayo le uMr Mahawuti amsabisa ngayo ukuthi uzoyineka obala, uzokhipha ama-camera footage. Of which I doubt ukuthi ikhona footage. I think mhlawumbe wayi-destroy footage, because if yayikhona uzoba implicated, because uyena waqamba amanga emaphoyiseni wathi kungena abantu bagebenga. Let us say mhlawumbe ke uSpikili ubulawa uyena uMrs Mahawuti, kusho ukuthi naye uzoba i-part and parcel lecala, because waqamba amanga, u-implicated because waqamba amanga emaphoyiseni.
sukuthi it's defeating the ends of justice ukuthi aqamba amanga emaphoyiseni, okusho ukuthi akanayo i-footage wayidestroya. There is no way ukuthi angagcina i-footage because i-footage nayo ingamenza ukuthi alale ejele for years, okusho ukuthi akasoze wakhipha ubufakazi bokuthi uMrs Magawute wabulala uSpikili, okusho ukuthi akanayo into, umane uyamsabisa, umsabisa mahala nje. uReloaded ambuke uNana ukuthi Nana waze wangizela nesizumbulu sendaba, wavelene wayisolva yonke le ndaba. Sengiyayazi-ke mina into ekumele ngiyenze, kumele ngiconvince uMrs Magawute ukuthi ngisesayidini lakhe, ngimupha ama-tips. Ngimupha amathiphu ekuyiwona azomkhipha kuyona yonke le nyakanyaka. Ngicela ukuntshela ukuthi ngalolo langa uReloaded wangifonela wathi uyangikhipha ucela ngigqoke into ey-comfortable. Wengisa kwenye indawo ayibhukhile, leya ndawo uyibhukhe yonke. Indawo esejaridini elikhulu, isolwandle, kunendawo yokudlala, ngaphakathi kuyadlalwa. Ngicela ukukutshela ukuthi wathi namhlanje ngifuna ukuthi uzizwe njengomntwana, ngifuna sibe yangi namhlanje, ngifuna sibe abantwana abancane, sikhohlwe zonke iy'nkinga zethu, sikhohlwe sonke i-stress sethu. Ngicela ukuntshela ukuthi ngalelalanga ngadlalisa okomntwana omncane, ngadlalisa okwengane, ngayikhohlwa ukuthi ngubani. Kuthe sesohamba sesiqedile ngosuku lethu, uReloaded wangibuka ngqo enhlamvini zamehlo. Wangitshela ukuthi lalela dadewethu, ngiyazwelana nawe ngaloku odlula kukona ukuthi indoda yakho iyakublackmaila ngento eyenzakala many years ago, 25 years ago. But ngineqhinga la because I can see ukuthi you are so stressed. Ngineqhinga ukuthi kunganjani indoda ufike uyisayinise i-non-disclosure agreement, uyithembisa ukuthi uzohamba uyoshintsha lo mshado ngendlela efuna ukuthi ushintshe ngayo, uyithembisa i-non-disclosure. Uzothi-ke ingayisayini i-non-disclosure, sekukuwena-ke uzokwenza okuthandayo, whether ufuna i-freedom yakho, udivorce le ndoda, uthole u-50% wayo yonke into ekungowayo, or uzoqhubeka uhambe uyoshintsha umshado, angijoyini uNumber 2 emshadweni wenu, iqanda le ndoda yakho. Ake bakwethu upheleke u5 days indoda le kade ingithembise wona ukuthi uzophela. Ibuya indoda, mangabe ibuya isho ukuthi ngiyathemba ukuthi Sibongile usulungisile izinto, usuwenze njalo. Ngiyathemba ukuthi usulungisile, usuwenze njalo. Ngithi mina lalela muntu wami, lalela Mr Magawute, ngiyazi ukuthi you are very ambitious, ayikho into oyifuna empilweni njengebhizinisi. Leli tender leli lika 1 billion rand uyalifuna futhi ulibheke ngamehla abomvu. Lalela-ke, ngizovuma ukuthi uhambe siyoshintsha umshado, angene uNumber 2 loku uyena ozosinikeza okhiyebo ukuthi sithole leli tender, but under imiqathango ethizeni. Ngifuna ukuthi usayine i-non-disclosure agreement ukuthi lento le ongiblackmaila ngayo angeke uphinde empilweni yakho uyiphakamise, or angeke uphinde uyisho, angeke uphinde uyikhulume. Ayikho into oyikhuluma ngami, azikho, awekho amahlazo ami, azikho indaba zami oyeyineka emphakathini. Ake ngempela indoda ivume isayini i-non-disclosure agreement. Ngamtshela ukuthi lalela baba, suyisayini i-non-disclosure agreement, ngabuya few days later usuyisayinile i-non-disclosure agreement. Mina ngeke ngikwazi ukuthi ngikushare, anginayo inkinga, uNumber 2 angangena, kodwa ngifuna i-divorce, and kwi-divorce ngifuna konke okungokwami. Ngifuna u-50% wayo yonke into oyi-ownayo, yonke into oyi-ownayo la ingeyami, u-50% wakhona owami. Ngicela ukukutshela ukuthi indoda yathi it's fine, ungakuthola ngokwakho, but guess what, mina I'll get more, ngizolithola leli tender le billion wena ungasekho. File for divorce, waletha amaphepha e-divorce. Bakwethu ngigijima-ke ngiyokhalela ku-Reloaded, ngikhala manje ku-Reloaded ukuthi indoda yami yeminyaka ivelane yathi izongidivosa kalula kanjalo. uReloaded angibheke emehlweni athi, uReloaded, there is no way. Le ndoda le iyakhe i-empire yayo for years. There is no way ukuthi ingaletha i-empire yayo to go just like that.
le ndoda le is planning on killing you before i-divorce so that azothola 100% wazo zonke izinto ayi-ownayo. Wena ungahambi uhlephuke no-50%, umshiye uhambe no-50% wezinto ayi-ownayo. So mina I will suggest ukuthi sithathe i-vacation emfishane nje, just a short vacation. Sihambe nje ukuthi uphume emehlweni ale ndoda, because I know exactly ukuthi into elandelayo iyinkabi. But before you go, nginento eyodwa engizokucela yona. Ngizokucela ukhona umuntu wami engimaziyo ozoduplicate kube khona umuntu ofana nawe ncamashini. Ngizocela ukuthi uhambe uyobhaga indlu yakho. Uyobhaga indlu yakho, le ndoda uyazi ukuthi ikhuluma nobani ngasikhathi sini ithini. Ubhage ifoni yayo ukuthi ukwazi ukuthi uthole yonke information esefonini. Ubhage ngisho neindawo la ahlala khona, indawo la chila khona, yonke indawo. Indoda yakho wena umuntu oyaziyo ohlale nayo for 25 years. And then lo muntu lo ozobe duplicate ozenza wena, opretend ukuba wena, ngizomkhokhela mina ukuthi apretend ukuba wena, and will do a silicone face and as well as the silicone body ukuthi afane nawe incamashi. And then uze le ndoda lesibambe oqotshweni. Lo muntu lo uzobe fake i-bulletproof the whole entire time, and uzobe futhi surrounded by abantu abamgadile ukuthi indoda ingakwazi ukuthi imbulale. Mina nje ngifuna sithole iqiniso lizokwenza ukuthi le ndoda nangelinye ilanga mingabizama ukukubulala, sibe ne-footage, sibe nama-video, sibe ne-evidence, ukuze le evidence le mangabe simtshengisa yona, simtshela ukuthi the day kwenzakala something kuwena, kuyokwazakala ukuthi uyena. Because indoda efana naye umnyeni wakho, indoda epowerful kakhulu, akusiyona nje indoda ongazi uyibukele phansi, indoda eyazi abantu, indoda ekwazi ukukhokhela abantu. So kuyomela ukuthi uyilwele nawe. uShiriloded esho kumina. Mina igama lami ke maseliphelele uSibongile, mase ukuthi indoda yami uThemba, amagama ethu nje. Ake ngicela ukunitshela ukuthi sihambe ke noReloaded. Siyahamba ke manje, we are leaving Blue Bay, siyaphesheya. Siyaphesheya sihambe, kusale le duplicate ehlala somewhere in a certain house ekuyindlu yakhe lo uThemba, indoda yami. Isale lo duplicate yami ihlale kuloyo ndlu. It's another penthouse. Sho ukuthi uThemba ubusy uyakhuluma, simlalele noReloaded siphesheya. Ubusy uyakhuluma ukuthi uplanela ukuthi uzongibulala kwi-penthouse. Iy'nkabi zakhe and everyone zibhizi ziyaplana, useplanile yonke into ukuthi ufuna ivive zingibulale nini. Amaphepha divorce sengwalethile mina, sekushoda ukuthi asayine. There is no way ukuthi yena angaluza u-50% wengcebo yakhe eyisebenzele kanzima kanje. Mina kade ngiyi-housewife, ngihlala endlini, umsebenzi wami kuwukuthi ngidle imali qha. uReloaded noNana sebeyakhuluma ngomkhoshosho phesheya. Abuza uNana ukuthi ngathi usumthanda ngempela lo muntu, kuzokwenzakalani after seswatholile lama-recordings, because indoda is planning, siyarecorda, sisinayo yonke information to take this man down. What is going to happen ngomuntu wakho lo uSibongile? Athi uReloaded, uSibongile ngizoqhubeka ngimgcine engathi ikhona inhlasana ekhona. Ake ngempela indoda iqhubeke imemezela ukuthi izoshada no-number 2. Izoshada no-number 2 na kuzoba nomshado, kuzoba nendumezulu yomshado phakathi kwakhe uThemba noMbali phela isancinza sakhe. Lapho ngiphesheya ngidla ilife noReloaded. Ngicela ukunitshela ukuthi eyami indoda le engishade nayo iplane yonke into, iplane ukungibulala, iplane yonke into. Ngabuya sengibuya nama-recordings ke sengimtshela ukuthi ayike baba, kungakuhle ukuthi uhoxeke kuleli tender lika 1 billion rands, ngoba ngizo-expose ukuthi wena obuplana ukungibulala, futhi kulona le tender leli uplana ukuthi angisho sasithole yonke information, sekurekhode yonke information, and kulona le tender leli uplana ukuthi
uLontunji uplana ukuthi ushade noMbali because of ifamily kaMbali ifuna ukuthi igain nayo izothola ishare 50% ye-tender ukuze wena uthole le tender leli. If kuwukuthi ushada noMbali iprice bazolinyusa le tender libe 2 billion, uMbali athole ibhiliyoni lakhe nawe uthole ibhiliyoni lakho. Iyona plan loyo ukuthi uMbali le billion le ekhaya kubo, because ekhaya kubo they are so involved in tendering, abafuna ukuthi ibona bakhipha amathenda, so abafuna ukuthi kube ngathi mhlawumbe nepotism or kunani, so that's why bekushadisa noMbali. Bese nginayo yonke information, ngimtshela ukuthi ithenda lona angeke uzulungenele. It's up to you na ukuthi uMbali uyaqhubeka uyashada naye mengabe kuukuthi uyamthanda, but okusalayo mina ukungidivorce uzongidivorce. And if anything happens to me, lama recording agcwele umhlaba wonke azodlala ku social media, lizodlala ifilm baba on social media, and you will be arrested for ukufa kwami, because nginobufakazi obugcwele obuningi ukuthi uyangibulala, ufuna ukungibulalela ukuthi ushade noMbali ukuze uthole ithenda nje kuphela. uThemba wayengabhilivi ukuthi umina lo okhuluma kanje. Ngempela uThemba ke akabanga ne-choice except ukuthi ahoxeke ethendeni. Akabanga ne-choice ahoxe ethendeni, waqale wazama ukungisabisa kwasho ukuthi nje ubufakazi all over, ngibusavile all over, ayikho into azoyenza. Ngithola ukuthi uReloaded applied for leli tender leli la 1 billion rands, and abantu abayode beyi-competition for this tender bekade kuyindoda yami noReloaded bobabili beqhudelana. So I felt as if ngisetshenzisiwe, ngiyuziwe ukudicelela eyami indoda phansi. I felt like uReloaded ungisebenzile, ungiyuzile, wasebenzisa wonke amaqhinga, waze waphinde futhi lapho wazama ukuthi mina ngibe in some sort of a relationship naye ngoba naku engiyuza efuna ukuthi alithole le tender. Ngavela nengangazi ukuthi ngenze njani, ngavela nengafroza, ngayizwela ukuthi ngingedwa emhlabeni, sengiphume ngaphansi kwama-wings kababa umuntu ade ngifukamele, sengizoba nobanike lapho-ke angakayidivorce indoda yami, angakenzi lutho. Ngacabanga ukuthi ngenze njani, ngiwushintshe lo mshado noma ngenze njani nje, ngashiselwa ngadideka ngangazi ukuthi ngenze njani ukuthi ngiwushintshe lo mshado babaqhubeke nalo muntu bashade ayitholele ibhiliyoni, ngibudestroy ubufakazi. But uReloaded unabo ubufakazi, leli tender nayo uyakhompyutha ngalo, uzobusebenzisa ubufakazi against indoda yami, and mina ngizobe sengiyisitha sakhe. Ngadecide ukuthi angihambe ngiyomconfront uReloaded. uReloaded angitshela ukuthi yes, sekuqaleni vele bengize la eBlue Bay because bengizosebenza le ndaba, and mangabe ngikuthola emgaqweni laphayana ukhala wavelane nje waba inyamazane engizoyosa, wavelane wayithela, wanginikeza information right ekumele ngiyisebenzise. But ekugcineni kosuku ngabona umuntu wesifazane ofana njengami la, umuntu wesifazane ocindezelwe indoda esebenzisa yonke into engayisebenzisa ukuthi imvalele ama-channels, indoda engafuni ukuthi umuntu wesifazane abe ne-freedom yakhe empilweni. So mina ngabona umuntu wesifazane onjalo, ngashintsha from ingqondo. Konke lo engase ngikwenzela ukuthi sengifuna ukusiza wena, sengifuna ukuthi uphunyule kulolu gibe indoda yakhe ekubekele lona. Ugibe lokuthi kutraphe ngento eyenzakala many years ago, into naye involved, into eyabenefita, because indoda yakhe inemali nje, it's because iyathatha imali lapho lena intshontsha iyahamba yoqala ibhizinisi. Now you have i-right yokuthi uyayi-owna leya nkampani because uwena owabulala umuntu, ubulalela ukuthi kuqalwe leya nkampani. So mina ngabo umuntu esifazane ocindezelekile, bengingasenzela ukuthi sengizenzela mina, besengenzela mina for the two of us, for both of us. And ukutshela iqiniso ke, ukuthatheka kwena ngithathekile ngempela. I do love you, kusho Reloaded. I do love you, and ngiyaxolisa ukuthi iqiniso liphume kanjena, kodwa ke at the end of the day iqiniso usuyalazi bekumele liphume. It's up to you ukuthi uthatha siphi isinqumo. But ke mina I'm a villain, into engiyifunayo ngiyayifuna ngiyithole. Angisiyena umuntu wesifazane ohlala ekhoneni akhale, ngiqili ngenza nanoma yini ukuthi ngenze izinto zenzeke. Into engiyifunayo ngiyayifuna.
So-ke dali, it's up to you. Mina ngiyakufuna, but-ke futhi ngenze ngikuphoqa ukuthi uhlale nami even if ungasathanda ukuhlala nami. So it's up to you ukuthi njengamanje umisa kanjani, isiphi isinqumo osithathayo njengamanje. Ngahamba ngaya kwi-penthouse ngacabanga le ndaba, ngayibuka from wonke ama-angles, ngayibuka from different angles, ngayicabanga. Ekugcineni kosuku ngayitshela ukuthi uReloaded ngiyamthanda nami njengoba esho ukuthi uyangithanda. At least ngiyazi ukuthi udevil, ngiyazi ukuthi usathana onjani, ngiyazi ukuthi uyiqile njani, angenza nanoma yini ukuthi athole into ayifunayo. Ngaqinisekisa ukuthi ubaba ngiyamdivorsa, sadivorsa nobaba, ngathola ngokwami, ngathola u50%. Cabanga-ke ngoba bagcine bengashadanga noMbali because uMbali wengezile ngothando, wezele ngokuthi nje uMbali uzofuna ukuthi athole ithenda leli le-billion. Mina-ke noReloaded sesumndeni, mina uReloaded kanye noNana, and sekuningi-ke sengikufundile lapho ukuthi umuntu wesifazane kwamele wavula amehlo, wahlakanipha, waqaqeka. Ubaba-ke ubamba ebamba ama-piece jobs emantombazaneni ahlukahlukene because sometimes kunzima ukuthola umuntu ozosandana naye, especially mangabe usumdala futhi ukwi-point la ukwi-privilege khona, uthola ukuthi izinto zakho ihamba kahle financially, zonke izinto zikulungele. Amantombazane ayifunela imali kuphela and ugcine ungasazi ukuthi uyena muphi umuntu okuthandayo nomuntu ongakuthandi. So-ke nami sengifundile ukuthi nami sengiyimele ngumuntu wesifazane, ngiphusha wami amathenda ngo-50% wami engawuthola kubaba, ngayiqalelela nami ibhizinisi. Akekho umuntu oyongitshela ukuthini, akekho umuntu ongangitshela ukuthini. Sengiyi-independent, ngizimele, angifuni ukuzwa ngandoda, angifuni ukuzwa ngamfazi, ngizwa ngami, umina i-boss. I am boss wempilo yami. uReloaded-ke wagcina elitholile ithenda la 1 billion, nami ngaze ngasabha ngaphansi kwalolo thenda. Ngizosibeka lapho-ke isitori sethu okwanamhlanje, iyolala ibonene ey'torini ey'landelayo. Buzz SA to all social media platforms, siyanithanda kakhulu. Family, ningakhohlwa ukuthi nisfollowishe to all social media platforms, Buzz SA. Niphinde futhi ningakhohlwa ukulike, nikhomente, nishare le content. Niphinde futhi ningakhohlwa ke family ukuthi thina njenge Buzz SA sithatha incwadi yamatukuletsheni ebizwa kuthiwa impi yabomdabi sethunjini. Sayishintsha sayenza imovie ukuthi abafundi bafunde ngayo le movie. So siyayithengisa-ke, mangabe kuwukuthi uyi-interested ukuthi uyibone le movie, singaxhumana ku-WhatsApp enambeni esi-079 337 2464. Ngizoyiphinda 079 337 2464. Buzz SA to all social media platforms, siyanithanda kakhulu.